Hlala phansi, boshwa. Hlala phansi. Hlola-ke. Siboshwa, siva sishele sini. Uwelo. Yazi bengabakholwa abantu babethu uvalelwe la. Uzofuna la madlandweni. Yazibona ukuthi ukuhlakanipha kwakho kubekephi. Yabona yonke le mess yenziwe uwe. Yezwa. Imesi yakho yonke le. Ungayitshela ukuthi uhlakaniphile, uhlakaniphi. Ngaba ukho la khona njengamanje. Emadlandweni ufunani la? Bengizoyibukela nje ukuthi abantu baqinisile yini babethu uvalelwe la. Siyabona. Namanje usenje. Ngiyezwa kuthiwa uyapapuruka le koMozambique nalomfana lo ubani uHendi bani lomfana lo nipapuruka naye le. Uphi manje? Uyazibona ukuthi ukushiyephi? Tshela ukuthi uhlakaniphile. Namanje awukangitshela ukuthi ufunani lana. Yabona wena. Bengizoyibukela nje ngikubone ngawo amamehlo ngosi. Nawe uthola lento le owangifaka kuyo wena. Wena wangilahlela emphandweni weingonyama wena. Awusho vele uphumeni ngejele. Phela mina vele isigwebo sami sasivele silula. Because nento engangiyenzile vele wavele kuyinto engekho. Into engekho. Yeah, wavele kuyinto engekho. So ngaphinde ngagwazwa ke lapha abangikhipha ngebaroni ngaya ngaphandle. Lalela la Thokozana. Hamba ungaphindi ubuye la. Yazi bengitshela ukuthi ukuvalelwa la kuzokwenza ukuthi usanguluke lenkungu egcwele la ekhanda lakho. Ngiyacela ukuthi ngithi hamba manje ungaphindi ubuye la. Boshwa. Hey. Namanje usenje. Hamba nawe manje. Vele seniyahamba. Samba. Ngiyakala. Asabona siboshwa. Amadoda ngithi nayi izikhalazo zakho seyifikile ezulwini. Yabona kuhlale kuthiwa uJehova uyaphuza ukuphendula. Hayi lokho. Hayi. Ngathi ubehamba ngejetha. Engathi uzane esinye awuphuthume egatsheni. Kwenzakaleni? Guys, ukuthi uhandyman uphi? Awahamba nje egatsheni. Kancane ugatsheni kuzofuneka nimhloniphe. Ngale kokuthi unogada nje la owujele. Ngi-intelligent. Ngikwazi ukungena kuma internet ngiguglisha umuntu ngibuye naye phila. Uhandyman simtholile. Yebo. Simbambele koMozambique. Kanje sabuya naye phila. Ngikhuluma nawe kumanje nje. Usetransferiwe ula eSouth Africa. La news president ufika nini egatsheni? Okubhlungu ukuthi akekho la. Usepitoli new president. Angithi phela sokwesibili umfaneqa. Manje usethathwa njenge high risk. Ilegenge efana noMathe. Ananya smart. Ukulaphana ke ePitoli. Iyona ke into ephethe umoya wami kabuhlungu wena nje amadoda ukuthi lo mfana ngempela sizomgqilaza kanjani manje mekude kangaka. Siyekela kumina lapha. Gatsheni amehlo nendlebe zabo izigcwele yonke ijela seSouth Africa. Yabona lapha ePitoli nginamasosha lapha. Usazosebenzeka. Uzosetshenzwa nje. Uzozathi bhude egadini. Wena ndoda enkulu uyazi ungapha kugatsheni. Ungapha. Hayi. Ukhona nawe kwi-intelligence. Mawuzokwazi ukumthintela lapha. Sengicela ukubuza ke. Lo wakhe ke. Hawu, lula kakhulu loyo. Lula kakhulu. La, eNew Prison. UMahlamedi
Oh, kade ngimfaka eseleni izolo. Gatsheni owakho Madlamini owami uhandyman Uqedile mfowethu. thina noma uMadlamini uMadlamini wami uhandyman wakho. kamina kawena yabona kuhandyman Yeah. Mfova ngibize la iparation ula Hayike uqedile uyabona mina uMadlamini ngifuna ulo ngimthumuka ngikude. Ngishaya njengembungulu. Ngithi nti athi uyayinwaya angangiboni. Hayi Gatsheni usebenzile hayi usaze bamnandi ejele mfowethu. Oh hey, sanibonani. Ngicela siphoze nje kancane ivideo kuyaxolisa ukunixina. But today I want to show you Pocket Broker, a platform where you can trade multiple markets from one place with access to over 100 assets and flexible trading conditions. Pocket Broker gives you access to over 250 assets across all major markets. You can start with crypto, Bitcoin, Dash, Chainlink and many more, all available 24/7, including OTC mode when traditional markets are closed. And then you also have stocks like Apple, Tesla, McDonald's, Microsoft and many more. And indices like SP500, DJI 30, US 100, Hong Kong 33 and many more. Another useful feature is that you can trade in your local currency. There is no need to convert to US dollar. You can choose from 70 currencies like the one I've just shown you on the screen right now. But however, the platform automatically suggests the best currency for you based on your location, and then everything like your balance, trades, everything will be on that currency. Let's place a trade and see. Just like that, we are in profit, guys. Withdrawals are completely commission free. You can withdraw your funds with full transparency. There is no hidden fees. What you earn is fully yours. Pocket Broker operates under a government license from the FSCA. This means they must follow strict laws to protect your money. This license also applies to South Africa. Security is the key part of the platform. Verified account protects your funds. No one can withdraw your profits except you. And they use 256-bit SSL encryption, the same standard used by major banks, to make sure that you and your money are safe. If you want to explore multiple markets, crypto stocks, follow the link on my description and register on Pocket Broker right now. Remember to use my promo code THANDO-JUNE5 to get 100% bonus on your first deposit. Now, let's continue watch the video. Thank you, ngiyabonga. Madlamini mntanami, Nami ngabese khona ufanele ukwazi. Uyabo la njengoba siklina kanje, siyashintshana zonke insuku. Kodwa ke ngoba wena usanda kufika, kuzofanele uklina inyanga yonke. hawu kanti indaba manje ngasashintshana. Uyafika phela wena, thina kade safika la. Kodwa ke ukuthi uyagoloza. Kulula, sotshela uKB. Hayi kulungile bami ngobese ngizoklina ngiqale nini. Uzoqala kusasa. Namhlanje nani nomngaka hamba nje ushawa umoya. Kulungile bengithi vele ngiyaphuma nya. Hawu Madlamini. Usho ukuthi uzoba safe la ngaphandle noma ufuna ukuthi ngikuphelezele? Hayi kahle asanda mina kade ngisebenza la ngiyazi indawo. Hayi. Indoda mfethu. Correct dot. Ulove Mongo basebizwa ngubaba kaLozi Ithaphi. Awubambe ndonkulu general. Correct. Nangempela correct. Mfethu obemzuzu. Azi yangena ndonkulu. Yes. Correct wena ndoda. Yes, wena ndoda. Uma ndoda siyangakho. Indoda yasetambula ngixola ngawo. Correct. Yes ngixola ngani? Thola ngemashikolo utola ngebhayina utola nge-up thola nge up uthi up ndoda. Chesh magazine. Pa. Cishe wafa umuntu. Correct. Ungazodakwa la ikho lento yenzayo wena yini le? Hayi phela ehlisumoya uzothini ke? Ayikho lento yenzayo wena. No phela izindanga ngizokhuluma nawe. Uzongiphosa phezulu. Angikuphosi phezulu lalela ngiphethe icloud. Yeah. Ehlisumoya ngiphethe icloud mina ngithi into engifuna kuwena. Yezwa. Cela utshele zonke lezi igebenge ekhona ukuthi vele ngikangako ngenombolo. Yazi ngobani? Sengicishe ngafogwayi. Yebo lona. Cishe zangihlaba lezi igebenge. Yabona khona umuntu okuthiwa ukhwezi kube khona lo muntu okuthiwa unongoloza. Makhwezi. Hey angibafuni nangempela bagcine bedlumshana. Ngoba phela nami bese ngokuthi sengihamba ngempela. Kodwa wena ke tshela zonke lezi igebenge zasejele ukuthi mina Dambula ngiphethe inombolo. Wena uzoshayisana necrowd.
Ngithola nelo manje. Mfethu every time efika ibhesuku lo mfana lo kasisi ufika ne1000 mina ngithi so ayizwa manje Ngabelelana weCrown engasoyisebenza lento bona kodwa eminyakeni ezoshayisayo. eminyakeni Ngizocona ngami. correct Nempela. eminyakeni ngathi uzophuma nini umuntu la correct yes correct wena ndoda ifosek wena yini ngathi ugcwele ukuqina nokuphapha ukubona kona ubani wena ngoba ngathi ubuso bami buyaqala ukubona hayi bondoda sethambula uzocwala ngepempe ugcwele ngekhankanga kanti uthini lo correct uyazi angikuqondi noma umdala noma umncane noma mhlawumbe udliwe ulwandle wakwezwaphi kuthiwa isiboshwa sikhuluma nephoyisa ngenombolo you should sorry wena baba ifose yasuka la sorry ukuthi nawe baba usagcwala kanje hey hayi olunye uhlobo lesigebengu lolu olumiso kwexoxe ngathi lizama ukukotela udonga shit Hey, what's too short? Love more. Awungitshele nje yami. Manje lapha emafamu benenzani nje mfethu menivuka ekseni. Yabo mesivuka ekseni ngisichatha inkomo kathathu. Bese sikhipha amakinzani. Awusifuna isiqoqoqo samakinzani? correct matata ngapheshe correct don't too short Awetshela. wathi Hayi ukite grand. yeah sekubambe ngenguqu lota Sengingoqo sengibuyile nje. Bamba ke mfowethu. Awuthuthi khulu uqancane la ngisafuna ukuthi ngikhulume nendodana la. Undodana? Wena general usaqhubeka namasimba akho wena ngiyendodana wakho wena. Awukahle wena but too short lalela uzobulu understand but move. Uningi okwenzakalile ngingekho la jail. Hayi. Love more. Lalela ndoda. Yabona ngize la kuwena mfowethu. Ngoba angifuni silokho nesikwebhana yabo. Ngithi asizokhuluma njengomfowethu yabo. Lalela love more. Kunezinye izinto mfowethu kumele uyi-accept yabo. Akumele mfowethu uphikise ukuthi mina mfowethu ngidate i-old lakho. Wena uyintwana yami, mina ngiyithayima lakho mfowethu. Ukuze uphile happy mfowethu uvumela lento yenzeke mfowethu. Wena general fangabe ngiyakubhokoda wena. Wena fangabe ngiyakugwaza wena fangabe ngikuqhanjisa okusabomvana wena. I-old lamb lesikhuluma ngalo la wena. Angizwe ngithini amasimba la ungitshela wona wena. Love more mfowethu. Uyabona manje usalwa mfowethu. Dedicate. Hlisa umoya mfowethu phansi mfowethu. Yabona mfowethu ukuthi siyalingana kusho lutho lo yabona mfowethu. Yabona buka kuyimanje mfowethu yabona. Yabona liphihli leli izazi. 1.5 ngiliplasela uyena yabo. Ukuze nawe uzophila right uphile nice. Vuma mfowethu. Ngiyazi kunzima ukunderstand futhi kunzima ukuaccept love more yabo lona. General. Ngicabangela mfowethu. Uyazi mina sengiboshwe 13 years la ngaphakathi. So lethi lamali kaze lengibheke na kanye. Na once. Bese uzobhekana imabhanti into afana nawe la. Yabona uyazi ngibasela wena. Yabona mfana wami. Lento ayiphelile mfana wami yazi. Lento ayiphelile ulibambe lingashona general. Uyangathi ngizithini kwena? Lento ayiphelile mfana wami yazi. Olethi lami leli wena mani motherfucker. Hey, love more. Indeed, I'm a motherfucker. Father figure. Hey, my son. Oh, sir. I'm your father. Mina hey, aswandot. Yes, Lord. Uba usanga. We saw the story of Mkosi amashumi amabili since sigoma endabeni ezimhlophe. Kusebenza kanjani? Ngiyagoma endabeni ezimhlophe ngiyaphezulu manje Yini manje? Kanjani mfethu ngibuza kanjani into engibuzayo sesina ngempela. Ish, uyazi ukuthi ngicabangile ukuthi fanele ngabe ngivele ngajika ngabheka kweindlela ngoba ngizohlangana nawe manje. Akhumbula ukuthi ngiphatha kanjani mfethu. Ish, mina bengenza umsebenzi wami mfethu. Azokuthini mfethu? Ngichaza ukuthi konke engikwenzile kuwena bengenza umsebenzi wami. Aw! Ngikuthela manje. Hayi mama sima usuke la. Abathi sima yini lo yenzayo mfethu? Yini lo yenzayo isapho madamini? Ayiphelile mfethu. Ayiphelile. Bani mfethu? Yazi ukuthi ngikubuzile sisahamba ngakubuza ukuthi uzoba safe yini impela laphayana. Buka manje. Yini asanda mina very dry shower. Ngiyacela mfethu, ngiyacela. Ukuthola indlela yokuthi usurvive and ikhona ukhephi ukunikezile. Zombamba asabe small. Yabo mangabe usifika nalowo mqondo lami, angeke uzuze usurvive ngitshela.
la kumele wazi ukuthi nje udinga ukuthi umuntu ozokuvikela yabo le offer lenikezwe uKB iyona kanye thatha offer kaKB hayi ngeke ibomcoco waKB mina nami ngangifika ngitshela kanjalo ngitshela ukuthi hayi ngizoba right ngingedwa njengawe nje kanje kodwa manje ngabona ukuhamba kwesikhathi ukuthi ngiyamdinga uKB buka manje akekho umuntu ongangithinta la akekho umuntu owazi ongathinta mina asikahle ukuthi ngintombi kaKB thatha le offer ube safe. Hayi Asanda bethu mina ngizobuka ukuthi yenze njani kodwa le yakho hayi ke Asanda bethu hawu Madlamini hayi ngathi ungabohlala ngapha ubohlala ngale awuhlehle hayi hawu kodwa Madlamini ngikhonze kangaka mntanami uyabona into osuyenzile ngizothathaphi manje omunye ukhukhumba awu mangobe sengiyaxolisa ngikubonanga hayi yazi ufana nomuntu ongidwabe ngiphila mani awuhlisa umoya ukhona ucarrot kitchen hayi ungangitsheli ngocarrot mina mncane kabi ucarrot mina ngifuna ukhukhumba wami hayi Hey bese ngineke kwathi ushort ngiyakutshela uthole lenkuni bese ngineke Shuthi no love mombe bephipha nongolo nawo uzongiphipha ukhonjwa inombolo nabo babekhonjwa inombolo awungeke mina nongolozo ngiphipha indoda hayi ngeke Womana na love more hayi thule lenkuni sasingeni mnguni hayi love more isigebengu asikhali love more alikhali ithole lenkunzi akakhali umnguni love more ingakanani thole lenkunzi enongoloza enginyanye ngiyashona nongoloza ufunda phela love more ukuze nathi siphathe sifukama ukuthi ingakanani kumele sithathe isijokojoko noma ingakanani mnguni funda love more enongoloza uGeneral uncinzane oledlami man Shuthi inga uGeneral kade kubisa ngontodana love more ngifuseke wena manje nongoloza wena ukhaliswa ukuthi uGeneral uJolani Oledi angiboni mina tholele inkunzi engaphandle noma emdaka kuleyo nombolo Elongoloza mhlawumbe ungizwe ukuthi ngithini ngithi le ndoda ikhiyana neOledlam yazi nongoloza mina kade ngaboshwa la 13 years zonke ngiboshiwe la ngaphakathi OLedlam likaze lingibheke nakanye kodwa sizokwazi ukubhekana namabhanti into la afana noGeneral kade mina ngelenzani vele iOled yazi selo wathi inhlo njengoba kunje njengoba kanje mina iOled angazi ngilishayisana uthando lwalo angazi ngilithola uthando lweOled mhlawumbe wena yonke lento eyenza ukuthi ngize ngigcine la mina ngithi ngicela something kwiOled fake ngilinda amalombo angazi ngilishayisana uthando lweOled lento le ngakho ngivukuza kanje man hayi into engicasula kakhulu uthi lo bastard mina ngimbiza ngetime man hayi love more hayi angithi nje thoko tholile inkunzi thoko mnguni ayingaxegisi leyo nombolo love more wisigebengu wena uyitholile inkunzi umnguni wena ustrong uqinile mnguni unganyakaziswa nje izivunguvungu ezingatheni zo General yazini ukuthi yazini nongoloza tezokwenzeka mina ngizoyibhoda le nje le mina ngizoyiqhashisa okusabomvana mina le nje hayi love more asidalwa kanjalo izinombolo akayenziwa nje kanjalo love more wena kuzomela njenge 28 ithi phela inombolo wena unemqondo ewu228 kuzomela usebenzise leyo umqondo leyo uyabona la ngo ngoba uthi unyoko akaze afika zokubheka wena kumele usondele eduze kwakhe lo General kwenzela ukuthi uma efika ezokubheka afike ukhona nawe umdlale ngamapheje sendiya uthi number 8 number 18 number 28 228 angidlali la yazi wayinina ngathi nifuna ukungifaka phansi kwebhasi man hayi love more mina ngisho ukuthi wena usondele eduze kwakho uGeneral ngoba vele love more
akalali wena ulala unyoko yabona nongolozi ezonibhota kwayinina man akhani nginyanyisa nonke man shit thoko tholele inkunzi tholele inkunzi akalali wena ulala unyoko akadli wena nongolozi konke njalo uLove Mo uyi28 uGeneral uyi26 hayi uyise uvumene nini Angiyadibana kodwa mina ke ngivume kubosho nobaba wami ejele. Hayi kodwa ke uyadibana ezinombolweni uyajinda ubethise ngokuyikhulu nasalutho ngoba phela kumele hlanganise ubaba ahlanganise aphushe izinqokolo yabo Sure sister Vethu ngicela unginikezele umaphi lo cingo ngifuna ukukhuluma naye ngiyacela bandla Hawu sister usho ukuthini mama uthi akafuni ukuzocingweni Oh kodwa uyakwazi ukuthi afonele amabhandinti la ngaphakathi aza wathekele ibuko zo 1.5 Sister ngicela ungitshele uma ukuthi ngenkulu nje inhlonipho wamasimbo omzali aha Malume yabona lento yakho malume ukuthi uzongidayisa la nje malume ngiyithanda hayi ungakhuluma kanjani malume yazi malume izinqa zami isabhlungu namanje malume zisabhlungu izinqa zami malume kathini kuwena ngithi ngakutshela sisengaphandle ukuthi awuzama ukujwayela indaba kaVaseline noma uchathi manje usuzokhala ngami ukuthi kini ubuya ufaka uVaseline noma uwajwayela uchathi ngabe wakhuluma kanje malume wazi ungitshela usukuchatha ngenaphi nejele ngoba uthe mina uzongivikela la yazi ukukhuluma ngelokuvikela ngiyakuvikela enye into engizwile ngizwe ngathi abakhona abantu abafuna ukubulala yazazi igebengu zaqashulana yazi lento ekhimbini bayibhekise kuwena inombolo bafuna ukuthi uqamathi so mina ngicabanga ukuthi yazi awufanele uma wakho mfethu umtshela sidinga 1000 ukuze mfethu siphume kule mess uma indaba ngomfonelo wena uma uyamazi unyoko manje ukuthi ungithathise kwesigebengu ngithi njengoba sila wazi ukuthi wena ufakwe yimina la cha malume kodwa umama lafonele wena malume hayi mshana lafonele wena uma umtshele because ngilahle wena malume la awufanele uma wakho mfethu umtshela sifuna 1000 ukuze yonke into ibe nathi afuna ukuphila afuna ukuphila kamnandi kathini kuwena wathi ngihlale la kuwena manje yini le ngisho kuwena ngihlalile kuwena malume fonele unyoko ke mfethu sithole 1000 okay afuna ukuphila kamnandi sidinga nje 1000 yonke into mthebelele shaya usidusi wawayedla full chicken ejele wena go 7 ntambama awunanga ngomfonela kumama okay Siphiwe ungayindawo kodwa sifuna ubheka lento Siphiwe lahla futhi namanje malapho ungayenge emshana malume Yazi Nkosi izolungisa indlela yami Yazi Nkosi izolungisa indlela yami Yazi Nkosi izolungisa Hoy Love Mo wahamba ugudla iguma nje usudukelwe yikhaya yani hayi lutho ma athi ngiboyini le bini le report ma phasile cha ma ngiphathanga hey wena uhlekselani hibo yini le kodwa ma ungihlekani ngibe ngifeyilile ufeyilile ngoba vele isekho into ewena njengoba usumdodofo ongaka usuyintshebe njengaka yini osayifundele bakhona abaneyintshebe njengezakho nje esikoleni noma uwe wedwa usubaba umnumzane womzwakhe phela wena ayikho into eyiyona ayikho futhi oyokube yiyona uyinebethoni nje uzero njengobaba wakho awuhluke indawo nobaba wakho ubaba wakho hambe waphihliza wonke amantombazana amaqanda wena waphihliza la isimo seneniphila ngaso nje nizophila ngokuginqa amaqanda nje nini kodwa ma uyazi ubungangilekele kulesimo engibhekene ngokuthi ngikuthosise wona lamaqanda mina ma anginayi calculator njengoba ubona imath yami ngithole 10 anginayi calculator incwadi zami aziphelele amapeni ngize ngiboleke kwezinye ingane imawo
Uyayazi yona leyo calculate ukuthi yenzani noma ubona izingane eziyela ukufunda zicofa na ubuso uyibona ukuthi ufuna leyo calculate wena nje ubumnumzane nje ongaka wazini wena ngecalculate uyayazi ukuthi yini umsebenzi wayo kodwa manje ingangilekelela icalculate akukho into bizokulekelela la maqanda lawa awakho uzowaginqa uwathose wenze yonke into oyithandayo ngoba ufuze uyihlo noyihlo wayenje engenalutho nawe uzube yilutho uyinebethoni nje uzero kodwa mama mina ngihlangana naphi mina nezindaba zakho nobaba ukuthi mina naniphathane kanjani uyamazoni ke wambona oho mina kungijabulise lokho sini ingoma ngigide ngithi hey sokhuluma ilimi cha ngeke ngikwenze lokho mina mangikhulumela indaba ukuthi mina ngingenaphi mina kule ndaba yakho nobaba mina ngihlangana naphi nayo yonke lento mina songibhamisela izwi wena u0 finish u0 lo uthola la u0 njengoyihlo wamaqanda lawa uzowathosa uyihlo uhambe washaya zonke izingane zamantombazane lezi sizele zigcwelizwe mina mangingenaphi kuyona yonke hey wena thula hey uyakhotha womile mivela uphuzi nika wona ukhothelani pho ukhothelani usuyawazi vele isikhothane wena uyakhotha yenza into oyibonayo ikwamla mawuntela ngophi ufuna ngikuphuzise ngakutheli yilento le yilo 0 lo shiya panta besikole hamba obamba amagitsi imoto wena yazi inkosi zolo awu ma hayi bo mama kwenzenjani yini kwenzenjani hayi bo haba ma yini ngempela kwenzenjani ngicela ukhulume nami bandla ma yini kwenzenjani uyangihambela sakufunda la ekhaya yini manje angisakufuni la ekhaya kukwamla angeke ngifike ngiciciyelela uyihlo ngiphinde ngiciciyelele wena uyihle ngamciciyelela kungathi shu kungathi nda enomsila weBarrett bonke abantu lamantombazana abuza ukuthi yini engangiyihlalele kuyena ngenhlanhla kwaphuma wena nawe uphuma nje uyinebethona awunamsebenzi walutho into yenzayo nje tshotha ubhiya wami untshotshela ubhiya wami ubhiya wakho mina mangazani nabhiya wakho mina ngaze ngitshothe ubhiya wakho mina ngifike lana uhlala kade khona abangani bakho manje cha abangani bamamasela bantshotha ubhiya wami cha mangisho njalo kodwa uyoma nje nawe angithi uyoma cha mina mangomi mina nguphophila wami ushonephi angazi ma po ungihambele njengoba ungixoxa uthi angiyephi ngempela uzobani ukuthi ushonaphi noma uyohlala phansi kwebridge noma uyohlala eceleni kwehlathi noma usebeni lomfula nakho noma ungena la ku freeway ulala kuwona zikushaya imoto ngikukhave ngemiliyoni yazi kodwa makade ngabona ungithandi ngeke ngize ngikuthande ngoba unje uyilopholo uLazarus bekufeni awunalutho njengoyihla engenalutho hamba kodwa mina mangikwenza ngalutho mina kodwa thama lami wazi wangishiya nenkinga angazi noma washona noma wanyamalala kodwa la ukhona uze wazi nje yami lo muntu lo ayangifuna la ngihambe khona yes azi kuyimanje uza ngiphose khona la olwandle vela ngikwazi nokubhukuda ish ekhona ngisamncane kakhulu kodwa ngicabangayo manje angivele ngibe umgulukudu indlavini umdlwembe angithetheleli angikhathalele kuthenjwa futhek into ethi mlungu namhlanje ayisena trans my love
Hayi bo wendoda. Yini ophema ngathi nje ulahlekelwe umfazi noma ufebelile. Zishabi. Bhoda. Angikwazi nakukwazi ke mina la ejele. Zishapha unaka indaba zakho wena. Une stress. Yazi stress siyabulala. Abanye bakhona nje sihamba phezulu kwabo ngenxa lesi stress lesi. Sengibona ngaleyo ndlela. Umntana ke indaba zakhe. Yes, Madlamini, yes. Unilimaza small. Ay, small. Usukwazi ufuna ukubulalela la kwisele. Ay. Madlamini wasasihlalela phansi. Lala lo mangobe Madlamini mntanami. Kodwa uyabona ukuthi impilo yakhe ayiphephile nje ngokula. Ngiyabona mama Ngobesi, kodwa yikho into engizoyenza manje ngoba sengila. Hayi kodwa khuleka mntanami. Akukho ungadluli. Yonke lento eyenzakala izodlula. Khuleka nje mntanami. Ngiyakuzwa ma. Okunye futhi bengifuna ukuxolisa ngendaba yecucumber. Indaba yakho khombe endaweni izinto ezincane lezo sokwadlula konke lokho. Khuleka nje mntanami. Manje zikhiphani. Nanethezeka nokhozi nje embedeni wami manje kwenzakalani? Manje namanje ufuna ukudecide ngesinqumo sami phezulu. Hayi cha, kusayikona nje lokho bengikushilo ekuqaleni. Buka bakonzeni yonke lento le ngabe ngiyipreventile lapha ngaphandle manje nawu isikhanda man ngento engenasidingo. Hayi sengingamani ngife. Hamba ofaya. Hey. Manje mama Ngobese ncwadi njalo nje uhlezi uphethene nale ncwadi. Ithini into yale ncwadi kanti? Ufuna ukwazi ngale ncwadi le? Hayi le ncwadi le ngane yami eyabhalwa umunye umbhali waphesheya. Isihloko, sithini isihloko sayo? Le ncwadi le ikhuluma about a woman who's finding pleasure with the vegetables. Hayi yawenza kumqondo mayinjani? Love more. Nongolozi. Wamana na. Wamana na thina. Haya ujinde mngu. Nongolozi. Akusekho lutho la Nongolozi. Awunanto yokujinda lapha. Hayi Nongolozi akusetshenzwe Love more. Akusetshenzwe. Love more. Ngakutshela ngathi wena esakhe stepis sithi ungene uphume ushulekise izinombolo. Hayi ukuthi mina ngiphume eqolombeni manje ngihamba ngifuna nomjindi. Ukhona Love more. Nikhona. Hayi Love more. Nongolozi. Kodwa ngoba usebuyile umashotana Nongolozi uyena ke vele umuntu engimaziyo ukuthi uflexible la ezokulanda ezoyazi ke lo shoti lowo ngigcine ngijindiswe uye ekseni nakhona isinqamana nje. Correct. Kodwa kapheshe. Foolish Love more. Wena ungiboni wena. Wena ngifunela utho wena eqhamuka wena nix. Ayicela ke kulungile akekho ngaphandle. Ewancane general. Zishapha manje bangitapona ukuthi safunela. Akulungile letha bethu ugwayi spam mfethu. Nongoloza ngizoninga ugwayi. Kodwa under one condition Nongoloza. Lo kumele avume ukuthi mina ngubaba wakhe.
ngale kwalo awutholi lokwayo hawu kulula lokho nakamhlola phela wena ngivume mina ukuthi wena uyithama lami ungazongibhedela wena ekenzeke le nto nongoloza ekenzeke le nto akuyenzeke kancane general abona ngathi sizongicika le nto yakho lokho nomambezele emumva la ngathi ngijothi na ugwawe lokho unqaqo manje kulungile ke time ake kulungile time sibhemiseke ugwayi wena ungakhuluma nobaba kanje put some respect on my name baba mungibiza ungibize kahle ngifuna ukuthi mangibiza uthi baba ngisacela ungibhemise ugwayi hayi njengengane yami hayi ilula leyo ngeke ngenze le nto mina ngenze le nto nongoloza ngeke yenzeke le nto ekusa general bona ngathi ngeke ngimeleke na yabona lo lona ngibamba ngibuyise emuva ngeke ngimele man hawu akufunda mkhulu respect hayi baba sicela usibhemise ugwayi awuphinda ngizonga kahle baba ngicela ungibhemise ugwayi nasiya ngiyafata sana fata fika fata forward Sokat. Correct. Uthinde lapho. Bam. Angifuni ukuhlupheka ngikhona ngoba ngokuthi bayibuka ingane lapha ngaphakathi ihlupheka yazi yafe khona. Bema la. Hayi, uyabona nongolozi. Lapho wasitshindile etholile ngithe sisebenzisa le yampondo ewu228. Lapho manje sesidibene. Akulimazi umuntu. Wena ukhiphe igama nje baba. Akunanto ezothinteka kuwe love more bese udibana izinombolo ngitshele love more ngathi uyi28 wena sebenzisa le yamkondo ewu228 yadibona nawo mjinto yangolozi love more hayi love more man hayi wena love more usuyazikhohlwa ukuthi ubani yimi igunya love more yimi indoda enophape zonke izinombolo ziqala kunongoloza awusafukami usukhohliwe shulekise nongoloza hayi shulekisa nawo lo wena uzojithaniswa yilo ndoda kodwa ke ngoba ngigcwele ngawe love more ngizokudibanisa nomthuwana uzothi ke masuzibetha ngokugcinda futhi bese ushula kweqolombeni laleyo ndoda hayi injalo love more hayi ke emkuni hayi usebenzile tholele enkundla buya kwelikude kwelamangwane womana na Salo. Wena nongoloza usile wena uphisa uvuma kanjena kanye kanti uyazi ufuna ungiphezulele. Manje wami logwayi manje yabona lento lizobe isisebenza. Correct Dr. Panel. Mawundona umkhosi omashwambela nosisi ngimashaya ntandana. Salute nangempela Dr. Panel. Ndoda mfowethu. Hayi Dr. Panel sengishayise unalo lana captain ongathi ushaye ngawo Dr. Panel. Awusiyangena sona nodwa ngo4. Passage. Azangena 26. Salute nangempela Dr. Panel. Aze inombolo engathi isebenza uyisebenza kahle mfowethu. Salute. Awuphinde ngicelele mfowethu. Lithen total ama-journal lapha mfowethu. Awu Dr. Panel zidazini Dr. Panel. Nangempela ndoda. Simfanelosi. Hayi ke ngaphandle ndoda umashena ukuthi basebenze ndoda afuna sibagxobele la bantu bahole bakhuphuke. Hayi. Yaxeke ibhileti. Salute nangempela Panel. Salute ndoda. Correct. Yes. Ukenneth lo. Salute ndoda, salute ngimashaya ndoda. Wendoda. Akekho umuntu kababa osanda ukushayisa lapho noma phosa. Ndoda akusesisebenzi leso ndoda. Samashane ekhana lo ndoda siyeqa futhi ejele. Umuntu kababa loyo. Ndoda omfowethu. Nawu la indoda emsebenzeni kabuhlungu leyo muntu kabuhlungu ningambulali ngimfuna ephila ngifuna ukuyisebenzela yena mina nangempela ndoda ngifuna ashayise la yes la eThekwini ndoda new prison ndoda wamashana imali yami eningi kakhulu Ziyangena check yakho ndoda emhlophe. Salute. Uzoyibambela mina mathupha.
Under 10 ndoda. Salute. Handyman. Sheila Mahlathi.